Uyingenza kwethu sekusuka umsindo einkundleni zokuxhumana emva kwenkulumo Kwazi Nsele ethi abaculi ngeke ke babone bekuseka uma wenza kahle. Bayethanda noma bayithanda kabi imbhede njengo Pratric mf2 ayeke nje babone bencoma ubuhlo bepromo ubumnandi bengoma kaLimithi kodwa ke babhizi nalamanyala aphazamisa abaculi abakhiphe kanye ke nealbum kaLimithi ephuma ke namhlanje besho ke izolo akatrend ke lo otrendayo abalandeli bahleke kube nje kudlalwe ke noma ke kudlala banacala abalandeli kodwa ke amacika ayayazi ke lento ngisho fana nokuzona uma ke uzokhipha ke album ngovele kuqondana nevideo kangizwe eposta itrend ke ibalekile kumaciko ngisho ukuthi uyiphutha uma ke beposta lo okhiphe ke promo okuba ukuthi ke bapostana uma ke bazi ukuthi vele into yakho ayithi shu uma bekumele ke basekane kodwa ke bayashalezelana itrend iyona ke esithengisela umculo wethu abalandeli abanacala vele ke balandela into etrend awu bahleke kodwa thina njengamaciko uma ke sizotrendisa izinto ezingawusizi ngalokho umculo elabalandeli bazolandela oyinganza wethu Pratric mf2 usephendulile ke oyinganza wethu ekhombisa ke okungayithokozela inkulumo ke Kwazi Nsele wathi ke webhuti noma ke ungangikhulumela inyongo mina mawukuthi ke lo mfana wakho omphushayo bamnakile abantu mina ke ngingenaphi lapho akumina ke ngitheke bashawushuna abantu akaculi ngano wakhe naye abantu ke abazonaka banoma bazokunaka kanjani abantu lengisa so ke phuma kimi sebekuhluleke labo khaya nabisikondlo usokumina wayesebhala ke unxa wenganza wethu mina sengifisa ukuthi ngizovula lakho nombono wakho uthi wena bangana lutaba nakho ezidikadikane einkundleni zokuxhumana hlangana lapha kwi-comment section mina ngumsizwe fana phansi nje ngomhlabelingana njengiphuma kanje